Uma kaBanele uthola amazwi enduduzo kuPhiwe ngenkathi emxoxela ku-live wabo ukuthi kwenzakalani ngenkathi kubulawa uBanele. Uyachaza-ke ukuthi noNhlanhla bamtholele inyanga bethi le nyanga izomsiza ukuthi ekwazi ukuyiphindiselela kwabantu ababulale umntanakhe. Kodwa uthi ekugcineni kwamshaqisa kakhulu ngale nyanga ukuthi yagcina ichazile ukuthi uLungi noNhlanhla bayazi ukuthi kwenzakaleni kuBanele. Yabe sinyamalala kanjalo-ke. Khulu mase kuzokhanya. Kuba buhlungu kakhulu mase kuzodlula. There is always a storm before the sunshine. Whatever you are going through, Upra God, you are prepared for whatever you've been asking for. When God puts you in a place where He wants you to be, bese wena uya esidini, uzoyenza that place ibe uncomfortable and unbearable until uzo ubuye la afuna ukuthi wena uhambe khona. Sometimes losing is winning. Impilo. Somewhere in the Bible, but the pain you are going through right now can never be compared to the joy that's coming. Amen. Jeremiah 1 verse 19, Achi, they will come in numbers. They will fight you. They will form groups ukuthi balwe nawe, but do not be afraid. Do not be shaken, because I, the Lord, when I show up, I will show off. Whoever obukelele live, I pray to God ukuthi uthole umsebenzi ozokunikeza isalary ezokulast until the next salary. Whoever ogule live, I pray to God that uNkulunkulu athinte ihumpu yakho so that ube nalabantwana olibele ubafisa. Whoever ogule live, I pray to God ukuthi uNkulunkulu akususe kulesimo okuso ubreak ama generational curse in the name of Jesus. Hallelujah. Dimamzo Umntana bakho bebambiza cheese boy, umntana wakho bathi umgcokisa impahla edurayo. Umphathisa amafoni expensive. Umntana wakho mina bengazi ukuthi uzofa. Yo, njengomzali. Yeah. Mina bengazi ukuthi uzofa. Umntana wakho ubulawa amakolwane. Mzala. Angilazi negama lamakolwane. Amakolwane ngiyabazi mzala ilabo buti. Like amazamazama abanye bagcoka ingubo bangahlangana nawe bangakutrapa mzala ebusuku. Yes. Umntana wakho ubulewa amakolwane, umzala wakho uthenga amakolwane wathi uzokushiya nesikawu ngeke usikhohle ngoba ucabanga ukuthi uhlakaniphile, udriver ama-ambulance wakho umuzi omkhulu eSouth. Remember umama lo akangazi. Mzala ngibuka uLungi abuke phansi athi umntanakho basebenzise intombazane kufeni kwakhe. Lo ushele intombazane wayishelela umntanakho, intombazane yakho ijola namakolwane ukuthi makubulawa kuba ngathi bokulwelwa intombazane. Mzala wait. Bathini? Mzala uLungi la funda khona eWoolmead uthatha umngani wakhe wamjolisa noBanele ukuthi makufika lokufa lo abakufomile kuba ngathi bokulwelwa intombazane. So kahle uthi wena uLungi beka iplanile le nto ukuthi mayenzeka kube ngathi. Yes. uLungi njengoba mncane mzala ushuthi uyiplane nobani mocabanga? Angisho yasho umama uthi nomamakhe. Umamakhe wathi ukufuna ukukushiya nesikayi noNhlanhla. Ufuna ukukushiya nesikayi ungeke usikhohle. Ikhazini yakho. Yes. Hey man. And then mina I like say Lungi. Hayi mamkhulu le ntombazane ikhona esikolweni yona iye yashela uBanele angayifuni. Wacale wangibuza ukuthi ubhuti wakho lo wathi iboyfriend yakhe igcoka smart. Ngathi mina akusi boyfriend ami umzala. Uyabona? Wathi yena hawu umzala wakho umtshela ukuthi ngiyamthanda. Mina bengingazi ukuthi ugirl usajola namakolwane, mina bengicabanga ukuthi uhlukene namakolwane. Mzala ngathatha ifoni mzala ngafonela umama kaNonhlanhla, umamncane wami ke manje. uNonhlanhla ukuphi yena ngaleso sikhathi? Ukwakhe mzala. Uyazi ukuthi umntanakhe uze lapho kuwe? Ngimthathe kuye nje mzala. Angisho ngiyile uyena waphuma. Ngithe mangithatha uLungi uNonhlanhla wafonela umama wakhe ngoba yini into eyenza ukuthi ngisho kanjalo mzala. Uma mncane ngimfonele in 10 minutes time bese kakhona. Ngeke usuke eIvory Park udrive 10 minutes to Lenasia South. Never. Noma sokuthiwa bophethe flight. Shoot kahle the way story ngisizwa ngakhona
ufila ngathi bamthipile umama ngale. No, umama ukaNonhlanhla naye iformer eyalento usho ukuthi bekakhona. So kusho ukuthi mangithatha uLungi lo wathatha ifoni ukuthi hey phela sebathatha uLungi. Wathi hayi ngiyeza. Sebathukile phela ukuthi uLungi abazi uzokhuluma noma angeke azakhuluma. Yes, maybe umntana omncane ngabhasta phela. Yes. So mina ngifona nje ukhona la. Kusho ukuthi kusadigidwa yona lento. Ufike wathini? Sengiyayicabangela mzala. I was not there. You understand? Okay. Mina into eyenza ukuthi ngicabanga kanjalo angeke ngikufonele within 10 minutes wena sowufikile from Ivory Park. We understand mzala? Ngiyakuzwa mzala. Bafika noma mncane okaLungi omunye nabo malume abakaLungi abayithu naye umama kaLungi. Mabangena mzala vele balwise uLungi. But ugogo noma kaLungi bangamlwisi. Alwise yilaba abanye. Mabamlwisa bathini mzala? Bafuna ukumshaya bathi ungasuka le uzobulalisa ubanele like bayalwa laba serious mzala. Okay. Bayalwa. Uze uthi uma mncane okaLungi sisiphili lo alale la ahambe naye kusasa ekseni niyofuna le ntombazane leyo. And sisiphili uvula icase mina ngisebenza nomfazi kaBhekicele. Ngizoyenza sure ukuthi icase le ayi10. Yangizwa mzala? So mabathi uvula icase kahle so uvulela ifamily yakhe icase. No, bathi ngivula icase uLungi akhiphe ababulali bakaBanele ngoba makunentombazane obvious kusho ukuthi uyabaza ababulali bakaBanele. You understand? Okay, it's fine. Bamshiya uLungi vele. Mabaceda ukuhamba ngifonela noMpendulo, impendu phela nazi indaba athi ngishilo. Hayi ukhazini wakho yena ngimfilile nje. Ngambona ngendlela actor ngayo. Athi ngizofika ekseni. Nangempela noMpendulo afika ekseni. Athi kimi uyapi? Ngithi mina siye esikolweni. Athi uyenzani esikolweni? Ngithi ngiyofuna ugela. Athi yekela amaphoyisa enze umsebenzi wawo. Uyofuna ugela uthini? Ngoba ugeli whatever azoyivuma kithi une right ukuthi maseka semaphoyiseni athi bebangishaya. Bengithukile. Yes, so wena mina into engizoyenza ngikhaphe police station naye uLungi. Nangempela simthatha uLungi yimi unoMpendulo uma. Sibonga impilo mzala. Ngingadlali ngawe mangithi ngisefile. Yabona. Mzala angikuzwa kahle. Niyeni esikolweni after ukufa ukushona ngolosithathu ubanele ushonile ubanele ushone Sunday Monday yes ushone Sunday Monday ngayomconfirm emoshari ukuthi uyi Tuesday ngayomkhipha emoshari kaGovernment ngamusa emoshari private lekuzomncwaba ngayo Wednesday sise police station akasekho esikoleni ugirl seka resignile futhi seka pregnant and Tuesday ugirl bekakhona maka accuse ebusuku ubuziwe ukuthi ugirl uyeza esikolweni na wathi yes Monday uzile ngamtshela ukuthi ubalele ushonile wakhala Tuesday namhlanje angisho accuse Tuesday namhlanje uzile ugirl ngathi mangihamba naye kwachamuka omunye umngane wakhe wathi hawu ngikubona uhamba no Cheese Boy Sunday kanti waye ngasifunela uCheese Boy sesikhathela amakolwana abongcoli incoli mina ngabamba umngane wami la ngathi waye ungenza isilima ngikutshela ukuthi ubanele ushonile uzikhalise kanti bona yiSunday lithe lami umngane uthi ube nobanele until nini Sunday athatha until ngo3 ngathi lungiselela manga lela mzana athi hey athi umntana wakho uhlolo ukufa uphumaza ukuthi uyofa kodwa waphuma athi mamngcwaba futhi umthuke okay athi kuLungi wena uyohlupheka uzoyofa wena because lento ekwenza ukuthi ukhulume awulale ebusuku uyakufikela athamba utshela umamami uyinto ekwenza ukuthi uloke ukhuluma ebusuku awunabuthongo but ke angeke antshele ngoba kunabantu abadala bambackupayo makavuka ekseni abatshela ukuthi ubanele uyangihlupha bayambackupa bona ukuthi thina sikhona ungakhathazeki sikhona thina hey mzala sibuyele endlini uLosithathu uNonhlanhla akasezi kwami akabuzi nomntwana ukuthi unjani uLungi uzowakhululwa yimi elangeni lesi3 ngambisela kupho
because akunayo information engiyitholayo. uLungu unezitori zakhe eziningi akunayo information nini ubanele iboyfriend yami yamtshela ukuthi izombulala iboyfriend yami inesky esigababhubuso bokuyilezo story ke mzala. Friday unompendulo angezi ngo-10 ngimfonele mpenduka kanti ukuphi athi kimi hayi mina sengifake iwashing emshinini ngiyawasha ngithi phela angathenga ukudla angayenzi nix ifamily yakhiphi ngithi abakafiki athi hayi mina namhlanje ngithi ifamily izobe khona but is fine ngiyeza fika unompendulo sambe sothenga ukudla mzala ngisayocala ngenyama isayosikwa isayoyenza yonke into yazi mzala bangifonele emoshari ku4 kimi siyavala umgeza sikhathi bani umntwana we have ukuthi strobe yonke into sigijima Ngiyele. sogeza umntwana mzala ngathi mangimgeza khane ngibona ukuthi la ugwazwe 3 times ya remember ukuthi ngabona lawo Ukusophera eglazini. khane ngibona ukuthi la ugwazwe 3 times umntwana enyaweni ngathi bekashaywa ngembazo inxebe elikhulu mzala but manje into engibangazayo kule inxebe elikhulu ibruka lidabukanga or bebamkhululile mabamshaya I don't know bamgcokisa after I don't know because kube bamkape kunebruko ngabe ibruko nalo lidabukile ngoba inxeba bekukhona ubona ithambo bobona ithambo. Hayi umgeza sinomngani ngithi mngane hey kuyabanda ngoba ubanele ushone Sunday Monday kwaqala imvula uze wayongcwatshwa kuyimvula mzala mase sibuya hey mzala it was tough. Uma mncane sekangithumelele inyanga yakhe umama kaNonhlanhla from eMpumalanga. Hayi thatha le nyanga sisi ababulali bakabalele bazomlandela lithe lami ngoba noLungu khona lapho akunandaba mangabe uNonhlanhla mele ezuphain fanele kayizwe wena onjani ofanele kuzuphain uyi1. Okay ngiyithatha inyanga mzala kanti hayi kutwista mina isilima angisho manje uLungu batshela ukuthi besimise enyangeni 10 kusho ukuthi mhlawumbe bacabangile ukuthi labantu bangaze bangise enyangeni isebenza isidumbu manje bangihambela up front ngiyithatha inyanga mzala bona beze nama oak up bathenga ama oak up lenyanga ifike wagcobise ngezinto zakho wagcobise besithi kimi makafike ekseni angisho umuntu obulewa kangena endlini ufika etendeni azondlula ayimoshari akalala endlini athi kimi makafike ekseni ngoba mina ngihlala ekudeni ngicela umbambise lama okup ukhulume ungakhali ngoba ukukhala kwakho kuzomvalela ngithi kule nyanga hayi mina angeke ngiyenze into engayazi hayi hey angeke ngihlale ngingakhali you understand angeke ngihlale ngingakhali ngendlela umntanami angakhona Ama ukup wathathile wona. yes uboy omdala mzala athi kimi uboy omdala yena uzoyenza ufuna umfo wabazilwele ngambuza athi Jabu uzoyikhona leyo nto wathi yes ngizoyikhona ngathi angeke ukhale wathi hayi ngizoyikhona ngifuna azilwele awathathe uboy vele makafike kusena amenza kanti uNkulunkulu futhi mzala unecebo lakhe sekabona ukuthi bakudomile abuye asebenzise elinye icebo lakhe kwafika umzala wasesayidini labo baba ebusuku makafika athi nithengile imbuzi na ngithi mina sithenga futhi angisenamali remember inyanga ngiyibhadala 10,000 yebona ngithi hayi mina angisenamali angiyithenganga athi phela umuntu oso ufuna imbuzi thatha inyongo yembuzi simgeza amanxeba sikhuluma ukuthi lento ingaphindi ibuye la ekhaya makazohamba so izobuya ngiyayibona wazula umzala nefirstborn yami wayithenga ngemali yakhe leyo mbuzi bona bekho abazi bamgeza amanxeba bamgeza bathathela lezo impahla naleyo mbuzi bathi ayidliwa angazi bayisaphi kungcwatshwe mzala ebusuku ashayela unyuvalo ngathi inhliziyo izoma ukubona uzuvuke uhlale 10,000 ubuyikhipha bufuna like ukubalwa back or like Yes. okay sure. yeah baba basho kanjalo wathi lo baba
bazoza bazoconfessa bona laba ababuye in 3 months time. Hayi inhliziyo yangishaya marithi hamba ukhipha ama-okapu lawo. Okay, into manje uyenza njani? Ngiguqe ngithandaze mzala ngoba ngiyeza ukuthi lo valo alikho normal. Hayi ngelinye ilanga ngithi ngibuye emsebenzini ngiphuphe ubanele. Ingathi ungimele khoneni bekathanda ukungimela egedini angivulela igedi. Lelo langa ngathi ungimele khoneni ngivula umnyango owemoto ne iphupho. Ngivula umnyango wemoto. Uyaphupha at this point. Yes, up to umncwabo. Ngivula umnyango wemoto. Emncwabeni bayebeza abononhlanhla. Yeah, bazile emncwabeni. Mara uLungi azangeze. Okay. Ngiphusha umnyango ngiyambiza ngithi kuye yena makafika uvala umnyango mina ngimvulela ukuthi angene ephusheni yena uyawuvala uma efastereni so ngithi kuye kanti wayi ungazilweli uthi ngiyasaba ngithi mina ilwa ngikhona mina mose ngikhona mina ngizokuncedisa athi ngiyasaba asho mzalo aswabe even ebusweni umbona ukuthi uyaswaba uyayibona athi ngizoceda nina musa bese uyaflathela uyahamba mzala ngathi mangivuka ngifike emsebenzini ngathenga airtime ngafonela inyanga ngathi kuyo mhlamba ene mangimfonela into yokucala inyanga engibuza yona umfana unjani ungibuza ngefacebook yami lo wafaka imimezi ngithi umfana uright and ayikho into ezenzeka kumfana mhlambe labantu abakuthumele kimi ukuthi uzoyenza into yenzayo abakutshelanga ukuthi ngumuntu onjani mina ngiyazisense izinto Mzala ukapi uye wakhipha ora wakhiphanga nawakhiphanga mzali wakhipha kanjani incwadi yabona ngitshela yena ngithi mina ngiyazisense izinto mhlawumbe abakutshelanga actually naba bangazi ngitshela yona inyanga uyayibona ngithi lokufa komntanami ngakubona noma kwangidida kodwa uthe masekashonile ngathi nali lephupho you understand sekathi kimi hayi mina ngiyahamba ngiye eZimbabwe ngiyahamba uma mncane wakho no mama wale ntombazane nonhlanhla bayamazi umntanakho kusho lenyanga wathi mina ngiyahamba ngiye eZimbabwe manje ngamgcina kanjalo Zimbabwe ngihlalileke mzala ngenxeba for 6 years